amanzi hayi lelomila network like that. Ayikho. Gale emakhaya salofula majokola manje uthakokudla kungabuya kusavula majokola akade kuvalile akumazi kodwa khona kathula ukudla ke ukuthi bagcina kuthiweni enkantolo babele inhlangano bagcina kuthiweni amakleka abakhwele emlungwini hayi suka nogwayi nawe mnquntu wazobhemela nogwayi sukuye le wazobhemela la sihleli khona sisonke mina ngithe manga manje akasuke angathi manje asuke bekhuluma ngokumayini suka amtshela ngesilisa kube nendawo ezosmoke erayikho-ke la mbheni hayi lapha hayi indawo erayi kumele kuba shiswe ilanga yesiye kwakho sisama ayilona le makhaya yilona lapha nechwani-ke manje ukazi wabona ebhayibhelini awungeke lugodi lo wabona wase-India nawe uhlulekile ushayisa inkomo yafa lapha kodwa manje awuphethe nini ngeke futhi khona uzoza phathela nini uhlangana ngabantu endlana ngabantu uhlangana nomsebenzi wakho uhlangana nomsebenzi wakho hawu
instruction ukuthi la ekakwenziwa kanje. Moya ziyaphesheya mina. Ngiyitshela ishamo. Eshaya. Eshaya phesheya. Khona basibaba iphoqayo. Ngiyongaboni. Hey! Ayiphi! Hey! Hey! Asole sjalo. Impilo ayikhona. Asole chabe imali sazahamba ngasezimboni phakathi. Base bona lana yodwa intombi yazahamba.
imali yona kuleya ngifaka isitembu la kuphela bese ngiyahamba Somzane, yilona ngivelile yazo-ke mkhulu. Ngoba nathi bekeni ngikutshenile nje ngichazelile. Ngicelile information wahamba. Ngathi ngifuna ukubhala phasi. Ngiyahamba. Ngikutshenile ngathi siyi-district task team le kade ifike lapha kuwena. Yini uyifuna futhi? Cha ngifuna information yomuntu nomuntu. Hayi ngeke uzuyithola information yomuntu nomuntu ngiyakutshena into engitshena. Akusilona ukuhamba. Akusilona ilungelo lami lelo. Hayi awunalo ilungelo lalokho. Tshenwa yimina ke manje awunalo ilungelo lalokho hamba ke manje. Bengikucela lokho. Hamba soyadakwa manje. Yabo manje soyadakwa ke manje. Kade ngibe ngikubekezele soyadakwa ke manje. Futhi akuhamba ke. Angikho soyadakwa manje. Soyadakwa ke. Akulona icala ukungithoka. Akulona icala. Ngoba uthi ngiyawethuka hamba uvula icala la ngaphakathi. Manje hamba uvula icala. Ngenze njani mina? Ngiyakudakela. Bengicela ngempela information abantu abasekhaya. Hayi ngiyakutshela ngithi yala ngaphakathi. Kuna yenza ngibhalele phansi? Yebo. Ngivulile njena. Iphinde ukuthini?